Hey, ubongekile lo nginiphathele umgosi wakamuva ohamba phambili. Ungakhohlwa-ke ukupressa i-subscribe button ne-notification button khona ungeke uphuthwe lutho engi-uploadayo. Uhlanze lonke iqiniso kwilanga langesonto umculo wamaskandi umxolisi Mdumazi Mhlongo osanda kuvela ohlelweni lukamabonakude Umnakwethu wavuma ukuthi isiqephu avele kusona bekuyimfeketho. UMdumazi wasemtubatuba kwashikishela esigodini Ibhekamandla esiqeshini esedlule lolu hlelo lusakazwa ku-One Magic ngomgqibelo luphinde lusakazwe kuMzansi Magic 161 ngoLwesibili. Uvele ngumuntu oganiwe osefuna ukuthatha isithembu kodwa umndeni wakhe uthi lokhu kungamanga luhlaza cwemu. Kulolu hlelo lushayelwa nguMusa Mseleki odumo lothando nesithembu, uMdumazi ufike nezintokazi ezimbili, uNkosazane Khulasande Zulu ebethu inkosikazi yakhe endala noNkosazane Thembelihle Mahlaba okunguyena bezocelela ukuba amukelwe esithenjini. Emuva kokuba kuvele lesi siqephu, inkukhu uSolile Mqhakazo ilanga elinguzakwabo welanga langesonto labe selimbuza uMdumazi ngenhloso yokuthola iqiniso. Uye wazimelela ethi okubonakala ohlelweni kuyiqiniso. Ilanga langesonto libe seliqala uphenyo olunzulu olumshiye lo mculo ephenyeke ibheshu wabe selikhuluma iqiniso emva kwalokho. Leli phephandaba lihambe laze lafika kubo kwalomculi lakhuluma nomnumzane Msawa Enkosi Mthiyane ongumkhulu wakhe noNkosazane Thandiwe Mthiyane ongunina kaMduduzi. Bayichithile indaba yokuthi lo mculo unenkosikazi. Lento yenziwe yile ngane silulazile kakhulu siwumndeni. Sizwe ngamalungu omndeni sifonele sibuza ukuthi safihlelani uma ingane isiganwa njengoba sebeyibona kumabonakude isifuna inkosikazi yesibili kodwa wona engazi ngisho yokuqala. Kuze kwaba sebusuku ngoLwesibili siphendula into eyodwa ukuthi akaganiwe lo muntu. Uhlelo asilibonanga ngoba sinayo indishi kodwa siyakwazi ukuthi uhubhuza amanga kumabonakude. Singaqinisekisa ukuthi uma uMdumazi seganwa siyoba ngabantu bokuqala okwazi lokho ngoba yikubo la kusho umndeni. Bekucaca ukuthi usamangele umndeni ngale ndaba njengoba bebebuye babuzane bodwa ukuthi useyaphuza yini lo mfana. Ngemuva kophenyo intatheli iphinde yamthinta uMdumazi mazisa ngesekutholile. Uvele washaya ingqimphothe walihlanza lonke iqiniso wathi ubelingisa. Elami igama liyasebenza futhi liyakhokhelwa. Ngiyi-crowd puller. Abanikazi bohlelo babonile ukuthi uma beqasha mina uhlelo lwabo luzobukwa kakhulu. Mina ngaqashwa lapha nganikezwa iscript okumele ngisilandele. Ngafonelwa ngabantu abangaphezulu kwa-5 bengichazela ngokuzokwenzeka baphinde bangicela ukuba ngizizamele mina abantu engizolingisa nabo. uKhulasande lona engithi uyinkosikazi yami endala angimazi kodwa ungumngani kaThembelihle Mahlaba yena oyintombi yami ngempela. Kulandisa uMdumazi. Ebuzwa ngenkokhelo yalaba abelingisa nabo uThem. uKhulasande uzokhokhelwa yimi ngoba umsebenzi watholwa yimina bese sihlwaniselana noThembelihle ngoba vele uyintombi yami. Uphinde watshela intatheli ukuthi usazovela esiqeshini sokugcina salolu hlelo esibizwa ngokuthi reunion. Uthi uzovela noThembelihle engasekho uKhulasande wathi usesitholile iscript sakhona wasifunda wasiqeda. Ethinta uKhulasande uthe yena ushadile noMdumazi akazi uqondeni njengoba esemphika. Usho lokhu nje kubo kaMdumazi bathe bafisa ngisho ukumbona ngamehlo lomuntu okukhulunywa ngaye. uMdumazi uphethe ngokuthi umndeni wakubo kumele ukuqonde ukusebenza kwakhe njengeciko. Akulona lonke ithuba engizolibika emndenini ukuthi sengilitholile kodwa kusuke kumele ngisebenze ngaleso sikhathi. Umalume wami uhlukumezekile kakhulu ngendlela abantu bebephawula ngayo ezinkundleni zokuxhumana ngale ndaba. Uphetha yena. Phili Kubheka we-Head of PR and Publicity ye-Mnet Local Entertainment Channels uthe uyazi ngezinsolo ezenziwa ngabavele ohlelweni Umnakwethu. Uthe njengamanje basezingxoxweni nenkampani ekhiqiza uhlelo ngenhloso yokuxazulula lolu daba. Uthembise ukuthi bazowukhipha umbiko ngokushesha uma sekwenziwe konke lokhu.